Thokozani, thokozani, this is Kokotavulamanzi, insizwa kaMathebula. Sanibonani and welcome back to my YouTube channel. If ungaka-subscribe-anga, I'm gonna repeat this, go do so, guys. Itopic yanamhla ngifuna sikhulume ngesithunywa. If uyadada ukuthi uhlushwa sithunywa, and then lezi zinto ngitotikhuluma la, ngitotikhuluma ngendlela yami and the way that I am being led. So ngifuna ukukhuluma nani nina lenithi nihlushwa sithunywa, guys. Ma-signs okuhlushwa sithunywa ayahlukahlukana and ma-signs ami akho. You understand? So labanye benu la ngingaqala khona ukuthi labanye benu niyatamula. Angathi ngesiZulu bathi niyazamula. Labanye benu niyabhodla lapho uva ukuthi hayi man, la ngathi kune-lion kumbe kunani nani. Labanye benu niyabhodla vele. And then labanye benu niyathemula. Labanye benu niyathemula and then kunalabanye benu niyashake. La sithunywa sakho nasesivuka, you start shaking. Labanye you sneeze, labanye niyabhodla. So those are the signs. And then lenye into le ngifuna kuyisho ukuthi sithunywa into le isipho le sipho lesivela kuNkulunkulu, guys. Sipho lesivela kuNkulunkulu and no one can take it away from you. So be proud of who you are and yekelani ukubhaca, guys. Yekelani ukubhaca because sithunywa sami nesakho, they won't work the same way. Reason being ngisho sona ukuthi labanye benu uthola ukuthi isithunywa sakho kuze sisebenze sidinga ukuthi ujube tinwele. Sidinga ukuthi ujube tinwele and leyo into, it has been there and solo uyeva nokuthi athini kufika that spirit ukuthi ish, ethi ngihambe ngiyojuba tinwele, mara ubhizi uthi, "Ah no, ngidwa kusasa, ngidwa kusasa." 2 years, 3 years, and you are wondering ukuthi why ungasebenzi, why isithunywa sakho ubathe ubhizi uyageza, ubhizi uyendani, isithunywa sakho asisebenzi just because awukajubanga le tinwele. Labanye isithunywa senu sithanda tinwele, labanye benu sithanda ama-dreads. Fanele wati ukuthi isithunywa sakho sithanda ini and nasisebenza sivuswa yini, sithanda ini, you understand? Labanye benu, okay fine, uthola ukuthi sithanda ini, sithanda i-black label, cause ngiyababona abantu abaningi vele, especially baprofetha vele, labanye baprofetha nasekashayile. Labanye benu uyakuthi sithanda ini, sithanda the hot stuff, sithanda bathini, i-gordons, sithanda i-gordons. So tati ukuthi ungubani and be proud of who you are. Ungafihli, ungafihli, own up naso sitokhona ukuthi sivuke kahle, sisebenze kahle. Ungadi bathini, ungadibophi man, ungadibophi, ungadibophi, don't do that. Feel free, be free, be who you are, cause kusasa utodiphendulela. UNkulunkulu utofuna kwati ukuthi le talent lakuphe yona uyayisebenzisa na, iyasebenza, kuyenzakalani, usebenze njani, how many souls have you won, ulapha abantu abayingaki, uyothini wena. Life is too short, guys, ukuthi usebenzise that thing ukuthi abantu bazothini, bazothini, nakuyenzakalani, kufuna bona na, kufuna bona na, because this is your life, this is your life, you must enjoy it. So labanye benu, like, you have the power to touch lives, man. Everywhere you go, you have the power to touch lives. And then kuze sithunywa sakho sisebenze sifuna i-cold drink, sifuna i-cold drink, and asifuni noma yiphi, sifuna i-Coke. Leso sikhathi umfati sifuna i-Coke, bese wena suyalalela abantu ya i-Coke, i-Coke nomfati awuyinathi, this and that and that, and then so business ujikajika nase bathini, ungena uyaphuma etindumbeni tebantu, "Hayi mina bangivalile, hayi mina isithunywa sami asisebenzi." Asebenzi njani? Asebenzi njani, gogo? Asebenzi njani, mkhulu? Uyinathile le Coke na? Uyinathile? Yekelani ukugijimisa tinto leningatati, nifuna nemagobongo, ninani nani, kanti hey, isithunywa sakho sifuna i-black, kanti hhayi isithunywa sakho sifuna litiya, kumbe hhayi sona sitithandzela amanti, asifuni next, sifuna amanti. Sifuna amanti and nawe uyeva nje nawuceda kunatha amanti uyabhodla, and then nanoma uprofesa yamuntu nje nawuceda kunatha amanti, hhayi mani, uyayijabula into yakho, awu uyayishaya straight to the point. So like bogogo nabomkhulu, yekelani ukutisafarisa mani, yekelani ukutisafarisa. Asisebenzi kufana and asifani. Uthi wena sithunywa sakho sani? I'm sorry, uthi isithunywa sakho sakuphi le nonke nisifunako? Ethi ngithi sasemandini. Hey, uthole ukuthi sakho sasemandini, asifani. Uthi uya-check-a lo munye sakuphi sakakhe, sasehlathini. Lo munye sakhe sakuphi? Sasentsabeni. Lo munye sakuphi? Sasemgwacweni. Uve bathi na umbita ligama lakhe uthi ngimahamba endleleni, ngimahamba endleleni, ngoba isithunywa sakhe sasendleleni. Ngimahlala entabeni cause isithunywa sakhe sihlala entsabeni, kumbe ngimafela entabeni cause safela entsabeni. So asadini ukuthi singibobani. And then another thing le like moya wami like uva buhlungu ngani ukuthi niyakhala ngenxa yesithunywa, ukuthi isithunywa sami asisebenzi, isithunywa sami. Okay, fine, angazi ukuthi kuyenzakalani. Reason being, bakutshela kudzala ukuthi phuma esontweni lebazalwane, phuma esontweni lebazalwane, mara wena ukuphi? Ha, wena uyingeni leyo. Wena bakutshela nini? 2005 till today. Today it's 2022 and you are still there. Awukasuki esontweni lebazalwane, awukasuki. Ha, mntana edlosi, wena uyingeni leyo. Ah, wena ekhaya kini bazalwane. Ha, wena ekhaya kini ukhule vele nibazalwane, kude le ndawo yokuthi ya khona umuntu lo ayosonda eZayoni. Uthi isithunywa sakho sifuna eZayoni kuze sisebenze, kuze sikhone ukubhodla kahle, kuze tindo takhona wethu khona kuvuleka, sifuna iZayoni. Mara wena, mina no ways, I can't do that, no. At home we are Christians, at home we are Christians. Hey, ayi ayi, naze nangihlekisa. Labanye benu fine, labanye benu bafuna ukuthi nibe ma-Christian. Sithunywa sakho sifuna ubu-Christianity, sifuna ukuthi ungene esonweni lebazalwane, mara wena since wa-stuck-a e-ZCC, ah nabogogo nabomkhulu, No, ake nitshentsheni man, ake nitshentsheni, yekelani kubhaca. Own up to who you are, who God says you are. Be proud of who you are man. Akube kuhle, akuthanzeke, abathi abantwana bakubona babe blessed man. And now uthi ukhuluma nabo man, ukhulume emaqiniso, ukhulume emaqiniso, uphilise bantu. Abakakuvali, ngeke ukuthi wena utivalile. Asekeni ngokuvalana ini nanani ukuthi hey, mina ngavalwa ini, na wena utivalile. So lo bakutshela bathi bafuna i-chiskop, uyendile le chiskop, uyilo wayojuba. Ya nabantwana baNkulunkulu, asitshintsheni, asitshintsheni. And then another thing lengifuna ukukhuluma ngayo ukuthi since bakutshela ukuthi bafuna amajazi, since bakutshela ukuthi bafuna amajazi, bafuna lijazi lelimhlophe, bafuna lijazi le-ingwe, unalo na? Unalo na lesipika se-ingwe? Unaso? Unaso na? Ha, nabantwana baNkulunkulu, yatini, ake sitshintsheni man, ake sitshintsheni. Asibe proud ukuthi singibobani. Tidle ngesipika sakho man, uhambe uyothandaza, hambe bantu abahlangana nabo basho ukuthi ya, I wish I could be like that person. I wish I could own up to being who I am and be proud of who I am and who God says I am. Njengaloyana nababona nogcoke leli jazi lakho uhamba kahle, kumbe ubamise ubakhe kancane uthi hey, 1 2 3 4 5, kunje kunje, basho bathi ya, ithi nami ngilungisa tindo tami, I am blessed ngenxa yakho. Mara wena usabhaca. Like asitshentsheni bantwana bedlozi, like let's own up to being who we are. Asibe happy. Asibe happy, asibe happy. And then another thing lengathi ngiyayikhohlwa ukuthi into lenye futhi lenginganitshela about isithunywa ukuthi, guys, isithunywa sebenza ngemthandazo, isithunywa sebenza ngelona bathini, ngokufutha, ungena emabhavu, uphalaze. If ufuna kwathi ukuthi, hey, mina isithunywa sami ngisivusa, ngisiphaphamisa kanjani, kumbe ukuthi siqale kusebenza fanele ngine njani, you must read the Bible and stop being lazy, and stop being lazy. So thokozani bantwana bedlozi, thokozani bantwana baNkulunkulu. This is it from me, Gogo Dabulamanzi, insizwa kaMathebula. If nifuna kwathi more about this topic or whatever, please leave a comment below. And then, yeah, then nifuna ukukwati, butani bantwana bedlozi. And ngiyabona ukuthi niyabuta, and then there's a few people aba-requesta ukuthi ngikhulume about kuva impempe eloneni, a whistle in your bathini, in your ears, ukuthi kusho ukuthini lokho, kube sekwenzakaleni if uva i-whistle being blown inside your ears. Ithi ngiyibeke njalo. So gosh, I'm gonna do a video about that, gonna do a video about that. So ngibeketeleleni bantu bedlozi, because nami I do as I am led by the Spirit. So yeah, I hope kunisitile lokhu. Please subscribe. Ngiyanithanda nonke. Ngicine emthandazweni, ngicine ekufutheni, ngicine ekuphalazeni, kufunza iBhayibheli. Yeah, I hope angadi angikhohlwa lutho. So stay blessed and ngiyanithanda again and thank you. Siyakhula bantu babedlozi, siyakhula, sikhuleni man, asisidaneni yatini, asithandzaneni, asithandzaneni shem, singafelani mona. Thokozani bantwana bedlozi. Angakhohlwa, I'm still gonna do a video ukuthi ngisebenzisane on my hair, i-hair food yakhona. And yeah, thokozani, thokozani. This is Gogo Dabulamanzi, insizwa kaMathebula.